Akube ukunibingelela kini nanonke enisibukelile namhlanje lana la nisibukele khona namhlanje la kuleli igama lika Jesu. I'm just fixing something here kancane nje, I'm just fixing something but maduze izolunga ibe right into esizama ukuyilungisa la. Izoba right, I don't know ukuthi izokhoneka yini, but we are trying. Yeah, we are trying. Okay, kuyisibusiso esikhulu ukuthi sonke sikhona namhlanje la kule live video, bekuba bengithembisile la izolo ukuthi ngizoba live la and just to do ama declarations for unyaka esingene kuona ka 2026. Abaningi bethu bebekade bewulindele unyaka lo njalo futhi ngonyaka kusuku sisuke silindele ukuthi uNkulunkulu uthini kuba prophethi ngonyaka omusha esisuke singena kuona, and abanye bethu basuke benezinto abasuke befuna uNkulunkulu ukuthi abenzele zona. So uNkulunkulu esuke simkholwa ukuthi usuke ezosenzela zona. So as much as namhlanje ngi live la ngizodeclare namhlanje kulonyaka omusha okungunyaka ka 2026 lapho khona esithi it's a year of dunamis. So unyaka ka 2026 it's a year of dunamis. Omunye ke umuntu uzozibuza ukuthi lisho ukuthini leli gama elithi dunamis, lisho ukuthini leli gama. Mhlawumbe omunye umuntu uzozibuza ukuthi uthini umprofeti namhlanje ushela ngodunamis yini yona leyo, ngoba akuthina sonke esinolwazi lwazo zonke futhi izinto. So igama elithi dunamis igama eli Greek, it's a Greek name, shothi igama lesi Greek leli, and legama lisho meaning yalo ithi power and isho amandla, isho strength, isho ability. So lo nyaka esingena kuona ngamanye amazwi it's a year of dunamis. So this name dunamis means power, strength, ability. Okusho ukuthi when wena namhlanje ungene kulonyaka ka 2026 ungene onyakeni we dunamis, lapho khona God shall give you the power and strength and ability. Okusho ukuthi you have a ability to speak eyintweni ebekade zimile bese ziyakhululeka. You have a ability yokuthi ukhulume phezulu kwesimo esimile bese sihamba kahle. Yini ezokwenza ukuthi isimo sihambe kahle? It is because of this power of ability that you have. So as much as today I'm having this live video today, njoba nge-live ngizoqinisekisa ukuthi unyaka esingene kuona unyaka we dunamis, it is a year of dunamis whereby we shall see the power of God, whereby khona we shall see God giving us strength, whereby khona we shall see God give us a ability yokukhuluma phezulu kwezinto zisilalele. Masifuna iBhayibheli John 1 verse number 12 lithi iBhayibheli ngoba bonke abamemukelayo wabapha amandla ukuthi babe yini ngabantwana bakaNkulunkulu. Okusho ukuthi once waba umntwana kaNkulunkulu, you have a power, you have the ability to speak in everything, you have a power and ability to speak upon every matter, upon every problem, upon every situation, and that situation shall listen to you, shall listen to the word ozobukhuluma ukukhuluma phezulu kwalo. So lo nyaka esingene kuona ke it's a year of dunamis. So some of you last year kunama plans obukade unawo, but awukazi lama plans ukuthi wonke afezeke, awukaze ufeze ngisho nelilodwa abanye benu. So this year we believe ukuthi as much as singena kulonyaka it's a year of dunamis. Into obukade ungenawo amandla okuyenza, this year uzoba namandla okuyenza. Into obukade ungena ability yokuyenza, this year uzoba ne-ability yokuyenza. Abanye benu uNkulunkulu uzo expanda impilo zabo kuze beze bethi omakhelwane noma abantu abangakini uthwele, kanti ayikho into othwele ngayo nethi usuhamba phezulu kwalonyaka owunyaka we dunamis. So le gama ethi dunamis according to me lisho the supernatural power, lisho the miracles, lisho izinto ezinkulu ezingenzeka. Okusho ukuthini lokho? Okusho ukuthi as much as wena ungene kulonyaka oka 2026 it's
it's a year of dunamis. You are going to have an ability to speak upon every problems. You are going to have an ability to speak upon every sickness. This year uzoba namandla okwenza izinto ekhaya kini kade bethi ngeke ukhona ukuzenza. Kunomuntu ongibukele othi mprofethi, mina yonke iminyaka ngihlezi ngiplela ngithi ngifuna ukushada kodwa akushadeki. Mangibeka imali yamalobolo zonke into evele isaphazeke eceleni ngingenzeki lutho oluhle. Ngizothi kuwe ke njoba singene kulonyaka omusha ka2026, unyaka lo wokuthi uNkulunkulu simbone esebenza empilweni zethu, unyaka lona wokuthi uNkulunkulu simbone esebenza phezulu kwamafamily, sibona amandla akhe, sibone uNkulunkulu esipha ama strength. Ngoba ngishilo ekuqaleni ngathi lo nyaka esikuwona ka2026 it's a year of dunamis, and this name dunamis means ability, strength and power. So okusho ukuthi kulonyaka lo wena you are going to have power, you are going to have ability. God shall give you strength ukuthi nalapho khona kuba khona ama challenges onyaka angahle kufice along the year noma ke naphakathi nonyaka, but ukhona ukuma yini ezokwenza ume. It is because of the strength uNkulunkulu azobe kuphe wona. It is because of the power uNkulunkulu azobe kuphe yona. It is because of this ability uNkulunkulu azobe ekuphe yona. Okusho ukuthi as much as namhlanje singene kulonyaka lo omusha ka2026, ngizodeclare kulonyaka omusha ka2026 ukuthi it shall be a year wakho wokuthi ubone amandla akho uNkulunkulu, ubone uNkulunkulu esebenza, umbone uNkulunkulu engenelela lapho khona sekuthi uNkulunkulu ngeke asakhona ukungenela khona. So lo nyaka it's a year of dunamis. So as much as kuunyaka wedunamis, unyaka wokuthi sibone amandla akhe uNkulunkulu esebenza, unyaka wokuthi sibone uNkulunkulu esipha ama strength. Abanye benu kunokwenza ukuthi kukhona ama family members angahle enishiye emhlabeni kulonyaka uNkulunkulu azwabiza, kodwa noma esewabiza noma umzali wakhe sembiza uNkulunkulu esesefisa isikhathi sokuthi ahambe emhlabeni, uNkulunkulu this year shall give you strength, amandla okuma ukuthi abantu beze bemangala ukuthi yini emsamisile lo, umiswe yini, kanti abazi ukuthi usonyakeni omusha okuunyaka we-ability, we-power and strength. So uNkulunkulu, God shall give us strength, God shall give us power, God shall be with us. Okusho ukuthi lo nyaka unyaka wokuthi sibone uNkulunkulu esebenza, unyaka wokuthi sibone uNkulunkulu ekhuluma into ezintsha empilweni zethu. Okusho ukuthi lo nyaka lo noma bebekhona isimo sakho obukade unaso, bekade ufuna umsebenzi ungawutholi, uma ngabe this year ubukade ufuna abantwana ungabatholi, you shall have a ability yokuba nabantwana, because this year u2026 it's a year of dunamis. So unyaka omkhulu, unyaka lapho khona uNkulunkulu ezozibonakalisa, unyaka lapho khona uNkulunkulu ezoveza umusa wakhe, unyaka lapho khona uNkulunkulu ezobonakalisa amandla akhe nomusa wakhe phezulu kwezimpilo zethu. Kusho ukuthi isimo sakho sonke onaso kulonyaka lo, I declare and I decree ukuthi ke na your life shall never be the same again, ngoba sewungene kulonyaka omusha okuyi-year of dunamis. May a dunamis power locate you wherever you are. Somebody comment and say I receive in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Somebody comment and say I receive. May the dunamis power locate you. May the dunamis power locate your family. May the dunamis power locate your child. May the dunamis power locate your business. Ngoba bese ngishilo ukuthi uma ngabe umuntu one business this year uzoba ne-ability yokuthi uthola ama-customers amasha. This year uzoba ne-ability yokuthi kulunge la kade engalunge khona. Ukhona umuntu ongibukela othi prophet ngine company yami kade ngayiregister kodwa njalo mangithi ngifuna icapital yokuthi ngiqale ukusebenza ngikhona ukuyiqala. Ngizothi this year uzoba ne-ability yokuthi wenze lezo zinto lezo. This year uzoba ne-ability yokuthi ke ukhona ukuyiqala leyo company yakhe isebenze. Ukhona umuntu osengibukele manje one business lakhe elafa maybe 2015 noma 2016. So kulonyaka ngoba unyaka wedunamis kunama business azovuka, kunamabhizinisi abekade emile azoqala eyephambili. It is because of singene onyakeni omusha wedunamis. Ngishiye eqaleni ngathi kena idunamis ke igama elithi dunamis lisho ukuthi lisho upower, lisho ustrength, lisho uability. Okusho ukuthi this year you shall have a ability, this year you shall have a power to start into ezintsha. This year you shall have a ability yokuthi la bekade kuthiwa udlulanga ngeke udlule khona wena bese uyadlula. Yini
okwenza ukuthi udlule it's because of une-ability. iBhayibheli lithi ke na abantwana baka-Israyeli bahamba for 40 years besehlane behamba ehlane. uNkulunkulu wayekade ebabusisa and uNkulunkulu wayekade kena ethi mabelamba abanikeza imana bethi noma sebomile aphinde ethi kuMoses, Moses shaya amanzi aphuma edwaleni. Lithi ngalesikhathi kena futhi sebefika uLwandle Lubovu, God himself said to Moses, Moses shaya amanzi ahlukane phakathi. And amanzi lithi iBhayibheli amanzi ahlukana phakathi. Yini yenza ukuthi uMoses akhona ukushaya amanzi avuleke phakathi kuvela umhlabathi womile? It was the ability and the power. Okusho Moses was having a dunamis power, was having a dunamis inside of him. Okusho ukuthi even you, your business, your merit, no matter yini obekade sekufa uzovuka, because you are having a ability yokuthi ukhulume phezulu kwezimo, ukhulume phezulu komshado wakho uluke, ukhulume phezulu kwebusiness ama customer engafiki, ufike ukhuluma isibusiso bese yafika, because usonyakeni omusha okunyaka we-ability ne-power and the strength. So it must be cover it's a year of dunamis. I want to prophesy to everybody who is watching me at home. Unokwenze kungibukelile manje ulahlwe ifamily, unokwenze kungibukelile manje ayikho into elungayo kube, kunokwenze kungibukelile manje you are crying, ulahlwe indoda yakho, ulahlwe unkosikazi wakho. Ngizothi mina, may this dunamis power locate you, and this dunamis power once we apply ezwini iyabe siyasebenza, because when we read in the book of Acts, I think it's Acts 1 verse number 8. The Bible says, but you will receive the power when the Holy Spirit comes on you. Okusho ukuthi ke once la mandla edunamis afika, iwona aphinde efike ewuhlu likamoya ongcwele phezulu kwempilo, because the Bible says you shall receive power when the Holy Spirit came on you. Okusho ukuthi uma bekufika umoya ongcwele phezulu wakho, yo wena uyakwamukeliswa amandla amasha, wena uyakwamukeliswa amandla empumelelo, wena uyakwamukeliswa amandla okuvula iminyango evalekile, because the dunamis power has arrived on you. Okay, so when we read in the book of Matthew 7 verse number 22, and also read in the Ephesians 1 verse number 19. So those scriptures are scriptures akhuluma about the dunamis power, akhuluma ngala mandla e-ability, ngala mandla e-strength, ngala mandla ukuthi kena ukhone ukuthi wenze izinto ebekade kuthiwa zingenzeki. So ngizothi kuwena today, as much as ungibukele lapho ngibukele khona, I want to declare to you, this year esikuyona it's a year of dunamis. It's a year lapho khona sizobona amandla kaNkulunkulu empilweni zethu. It's a year lapho sizobona ukusebenza kaNkulunkulu empilweni zethu. Angisazi isimo sakhe ekhaya, angisazi isimo sasemndenini wakho. Kunokwenza you are watching me live today, your things zimile, akuhlangani lutho, akulungi lutho. May this dunamis power locate you in the mighty name of Jesus. You are having a business, I'm blessing your business this year. Your business shall shine in the mighty name of Jesus. Praliga asofa diata. So even today, no matter ngabe kusasa uyahamba uyovula mhlawumbe espaza shop, uyahamba mhlawumbe emsebenzini, hamba nalento ngaphakathi ethi mina this year unyaka wami wedunamis, unyaka wami weability, unyaka wami ukuthi kwenzeke izinto, unyaka wami ukuthi ngibe nama strength, ume noma isimo sibona singavumi kodwa ukhona ukuma, beze beyibuza ukuthi yini ekwenza ume, kanti they don't know ukuthi you are having a dunamis power in your life, you are having a dunamis power inside of your family, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. So today ngifuna ukuthi ngideclare bonke abantu ukuthi lo nyaka lo unyaka engifisa ukuthi wonke umuntu njengoba singena kona, you must pray. Ngike ngasho eqaleni ngathi ke ngizosho ukuthi lo nyaka unyaka wani, lo nyaka unyaka wedunamis, and we must pray. The moment ngithi we must pray, there is a lot okuzokwenzeka even eSouth Africa njengoba sihleli la. There is a lot okuzokwenzeka, ezinye zazinto zokwenza eSouth Africa abanye bethu bese befisa ukuhamba kuyona, bese befisa ukusuka kuyona because of the things ezikhona ezizokwenza. Number one, I want us to pray and pray kakhulu for Eastern Cape, because there is something Eastern Cape ezokwenzeka, and ngibona abantu abaningi Eastern Cape bashona abakhona khona because of the things ezobeze khona. Kunomoya okhona, umoya ozobe
uphumile khona. So we must pray for everybody who is staying in endaweni yase prayer yase Eastern Cape Province. We must pray for protection upon them because of prophet last year ngikhuluma about umlilo ngathi ngibona umlilo uyaqhamuka ngibona kusha indawo eningi and this and last year 2025 bekwenzeka into eningi kakhulu ezibayifaka umlilo abantu bebeshisa kushe izakhiwo zikahulumeni kwasha indawo eningi kakhulu because I prophesied and God showed me lokho. But even this year, number 2, we must pray for the blood shedding because I see the blood shedding kulo nyaka lo esingene kuona ngibona igazi eliningi liyachitheka but ukuchitha kwalo kachitha ngenxa yempi and we must pray for that. And I know ukuthi ngoba ngisho kanjena ukhona abantu abazoquestiona lento engisho, kukhona abantu abazoba abazoanalyze ngendlela abayianalyzayo, but lento ngisho because of God showed me lento le. So everybody who is watching me today, pray for the protection with South Africa. Pray for South Africa la ekhona khona la esikhona khona. Pray for South Africa. To make God protect South Africa because there is a lot okuzokwenzeka as much as singene kulo nyaka omusha. So everybody who is watching me today, ngiyacela ukuthi kulama 21 days fasting enziwabamba, pray for the blood shedding in South Africa. Pray for the blood shedding in South Africa. I'm repeating again. Pray for the South Africa. Pray for the South Africa. Pray for the blood shedding because I saw many things zenzeka eSouth Africa eyifaka igazi phakathi, okusho lokho ukuthi thina njengebandla likaKristu simele ukuthandaza, thina njengebandla likaKristu njengabantwana bakaNkulunkulu simele ukukhuleka makhona iprofeto eziphuma ezikanje, sikhulekela uNkulunkulu ukuthi azibona ngathi. So njengamanje I want everybody, njengamanje ungibukele, I want to pray with you. You are at home, you are watching me live today. Let me pray for you. Let me pray for your life. La ukhona khona noma thabe le video zoyibuka sesipostile noma ngile video siphelile live lo usuphelile, kodwa lo mthandazo wonke umuntu ozowulalela ozowuzwa uyobusisa ke uvuleke into ezivalekile. Ake ngikhulekele ama document wakho lapho khona baba ama document wakho uwabambe ngesandla ube ngathi uyawahaga kanje uwabambe isla ngifuna ukukhuleka la khona yikha amanzi kunokwenza khona into ogulayo lapha ekhaya mbeke manje akabeki isandla umuntu wakhe noma isandla sakhe la escreening. Ngifuna ukukhuleka naye, kunamandla kaNkulunkulu azokwehla, kune dunamis power ezokwehla phezulu kwempilo yakho namhlanje. Let me pray. Baba, egameni lika Jesu Kristu wase Nazareth, Jehovah Rapha, Jehovah Nis, Jehovah Eshadai, I'm praying Lord, ya mama nangu lo yagogo nangu lo yamkhulu nangu lo yasisi nangu lo yabhuti nangu lo yamndeni ungibukeli namhlanje. I pray, I'm praying for them right now egameni lika Jesu. I'm praying uNkulunkulu for them ukuthi la kade uNkulunkulu kumnyama khona khanyisa kulo nyaka esingene kuona. I'm declaring good news, I'm declaring signs and wonders upon them in the mighty name of Jesus. Phezulu kwamabhizinisi wabo ngikhuluma isibusiso kwelihle igama elika Jesu. I believe that Lord namhlanje kukhona into ezintsha ezokwenzeka, kukhona into ezintsha ezovuleka labe kade kuthiwa zivalwe khona. Nangu leya muntu ongibukayo namhlanje kule live, nangu umuntu osazoyibuka sesiqedile live. I'm praying for them Jehovah ukuthi ubonakalise umusa wakho. Let everything that was troubling them, I pray for them uNkulunkulu ukuthi ihambe no 2025 egameni lika. I'm praying for the new beginning pheko impilo zabo. May the dunamis power locate them in the mighty name of Jesus Christ. I'm declaring this. Amen and amen. May God Almighty bless you as much as you are watching me to this live video, and as much as we will live share this video as many as you can, because this year it's gonna be a dunamis power. I'm declaring this word to you ukuthi ngoba uqala lo nyaka lo everything ozobuplana uNkulunkulu uzakwenzela yona kwelihle igama lika Jesu. And for ama prayers mawudinga uprayer mangabodinga ubona umprofeti kwilokhu ngana ku1-on-1, and also ufuna ukukhuluma naye akukhulekise, you can take the number on the screen. Mawungayiboni kahle number naye ngayibiza manje, it's 084 358 9373 084 358 9373. Ake iphinde futhi for umuntu ongakaze eyizwe, ithi number 084 358 9373. Uyatholakala kwaThapha uMprophet lapho uyakhona ukumfonela, and I will pray with you. I believe that God shall do greater things for your life egameni lika Jesu. As much as singene kulo nyaka lo, be prepared for into ezintsha. God shall give you the power, strength, ability. Isho ngathi legama elithi dunamis lisho ukuthi lisho power, strength,
ability. Okusho ukuthi you shall have a power this year, you shall have strength this year, you shall have ability this year. May the God Almighty bless you as much as you were watching us namhlanje. uNkulunkulu umsaka kubusise njalo nabantwana bakho nomndeni wakho nama-plans wakho owaplanile kulonyaka lwesingena kuno. uNkulunkulu makenze everything ebekade ingenzeki empilweni yakho enhle bese iqala yenzeka kwelihle igama likaJesu elinamandla. May the God Almighty bless you. Shalom and shalom.